Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni mbukeli ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphatheleka amathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ethinta uNomkhosi baveza ukuthi ke uNomkhosi uzofuna ukuthi ke isidumbu sakhulekani sigujwe uzobeke efuna ukumbona since ke naye esekhona ukubona ngamehlo. uManzimande uzobe ngahambisani nalokho kuzobe kushiwo uNomkhosi noma busike naye uzozama ukuthi ke khulume naye uNomkhosi kodwa uNomkhosi uzobe ngezwe lutho uzobe efuna nje ukuthi ke isidumbu samyeni wakhe sigujwe. Baphinde baveza ukuthi ke kuzobanzima for uNomkhosi mayethola ukuthi ke uMthembu akakaqedi ngaye kusazomeleke ekhokhe for izono zakhe. Babeke sebeveza ukuthi ke uNomkhosi uzozama ukuthi ke buyele exhumane noKristu. Ngidlule ngilapha kuManzimande baveza ukuthi ke uManzimande uzoqala ukuhlupha uzothatha ke intambo ukhulekana ikhunga ngayo eyiseke lapha kwaNdlovu andike leyo ntambo izohlupha abafazi baNdlovu bazobeke bephupha nakabi. uManzimande uzokwenza ke izinto engaqondakali ngenxa yobuhlungu bokudlulelwa indodana yakhe ukhulekani. Umndeni wakwaMthembu uzozama ukuthi ke umsize kodwa ke kuzoyifanela. Ngidlule ngiyelapha kuMamzobe noNdlovu baveza ukuthi ke uMamzobe uzotshela kuNomkhosi ukuthi ke abangamvumeli uNdlovu ukuthi ke thathe ibandla lakhulekani kanjalo. Babeke sebeveza futhi ukuthi ke uMamzobe uzofuna ukuthi ke uNomkhosi emtshontshele izikhwama ezilapha kuMabusi. Okunye ke futhi bakuvezile baveza ukuthi ke kuzoba ke nongazwani phakathi kwakhe kuMamzobe benoNdlovu. uNdlovu kuzoze khulume kabi ngaye ke lapha uMamzobe phambi kwebandla. Yizo-ke lezi mbukeli izinto ke zibalulekile kuloke leli week esikulona. Aphela lapha ke mbukela amathiza ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.